Umfana engithandana naye, ngifuna ukukutshela ukuthi ngikhulelwe ingane yakhe. Iy'nyanga zo-3 and ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane naye. Futhi ngihambile naye saya kubo eyongi-introduce kuma wakhe. Mana-ke ngane yami, uzongitshela lokho ukuthi ukhulelwe. Ngibe ngakutshela kahle ukuthi hlukana nalo mfana lo wakamakhelwane, umfana wasendaweni. Uzongitshela ukuthi ukhulelwe. Uthatha isibindi esingaka uzongitshela leyo nto. Ngicela ungilalele ma. Umfana sihambile naye saya kubo wangi-introduce kuma wakhe. Uma wakhe wayesekhipha imfihlo yokuthi umfana uzala ubaba. Kungabe wena ma ubulazi lelo qiniso? Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo ngihlelo nolongisa. Namhlanje bashelo sisi omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kuma wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli emakhaya usho siqhamuka nendawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka kwaNongoma. Qhamuka kwaNongoma? Yebo. Wazalelwa khona? Yebo, ngizalelwe khona ngakhulela khona futhi. La eThekwini, Fiksweni? La eThekwini ngize ngokwempilo. Uze nge? Ngokwempilo. Ngokwempilo? Yebo. Awungitshela hope igemegeme zenza kaNongoma ngingathiwa manisuka emakhaya nize eThekwini nizokhoza igemegeme. Awusho ukubekwa yini la? Into engibeke la ngifuna ukuconfessa kuma wami ukuthi lo mfana engithandana naye noma ngathiwa kwenzakalani angeke ngisahlukana naye ngesimo sokuthi kunemfihlo engiyitholile ukuthi mina naye sizalwa ubaba oyedwa, but then ubaba wami wayengakaze asho ukuthi unengane yangaphandle. Wait. Sesiqhamuka sesi-attack umama usuthi nje ngeke uhlukane nomfana. Iqalephi le ndaba ukuthi uzothanda naye lo mfana? Umfana bengihambe naye eyongi-introduce kuma wakhe. Okay. So masifika kuma wakhe, uma wakhe wababaza. Waseyabuza umfana ukuthi kungabe uma ubabaziswa yini. Kushuthi-ke umama wahluleka ukuzibamba waseyachaza ukuthi wena igama la ekhaya ngafika nawe. Ubaba wakho ubaba lentombazana usungifikela nayo manje. Okay, so into edala ukuthi ngikhulume noma ngithi ngifuna ukuconfessa kuyena ingoba ukungikhuza kwakhe bengathi khona into ayaziyo noma ngingenayo isho ukuthi ubazi, but ukungikhuza ngalo mfana mangabe sekuqhamuka into kanje kunokuthi mhlambe ubazi noma nayo bengenayo isho ngazi. Ima-ke umama ngoba ethi-ke nawafika naye ekhaya lapha umfana bazi yena? Kushuthi ubengazi cause isibongo asibizayo sakhona la ahlala khona. So wathatha isibongo sala ehlala khona? Kushuthi wafika naye emncane cause uthi akazi. Why pho wena kusuthi ngeke uhlukane naye ngoba phela igazi lakho leli? Noma ngathiwa igazi lami ukube ubaba mhlambe wayechazile noma uma kube wayenolwazi kwakumele angazise the time engitshela ukuthi angihlukane naye singakabi nazo ingane. Noma ngathiwa izingane zethu kuthiwa zizokhubazeka kangakanani but ngeke ngikwazi ukuhlukana naye. Ubaba? Ukhona. Ukhona ubaba? Yebo. Ukhulisi? Angikhulisi. Awukhulisanga. So ngenzeka ukuthi mhlawumbe enga yokuthi akakukhulisanga ubaba? Nalokho kungaba khona ukuthi ngaba engalokho cause vele akasikhulisanga sobayi-2. Ubhuteni uthini ngale ndaba mayithola ukuthi phela wakini wena? Naye usho njengoba nje ngisho nami. Izingane kuzoba ezethu noma ngabe ziyakhubazeka kanjani asikwazi ukuzilahla ezethu. So uma ucabanga uma wakho uzoyithini nale ndaba? Angazi kuzofika kanjani kuyena but nginokuthi ekhanda lami the time engikhuza izinkulumo ezikhipha mhlambe wayenalo ulwazi oluncane noma wayengafuni ukukhuluma iqiniso. Okay, uma wakho umuntu onjani? Uma wami angazi noma ngizothi umuntu othulayo onezimfihlo noma okanjani kodwa sikhula
besihlala naye khula kwethu. Simbuza ngobaba angasichazeli ukuthi kwenzekani ukuze ubaba aqhelelane naye because besingahlali naye ubaba. Bekuqhelelana nje. Benezimfihlo nje abenazo. Mawucabanga ngokuthi kena ade hleze ekukhuza ngalobhuti lo ukuthi kena musu ukudlalela eduze kwakhe. Ube sabani ukutshela ngoba vele ubaba akakukhulisanga. Why engakuhlalisanga phansi wathi mntanami nansi indaba. Ingakho ngithi angimqondi noma unezimfihlo noma usaba ukukhuluma yini. Because ukube kwakukhona akwaziyo kwakumele angitshele mina njengengane yakhe ukuze ngizo-understanda ukuthi why athi angihlukane nalo mfana. Ngoba usukhulile. Yes. Manje-ke uma wamfana yena wathini ngalolu daba naye nimtshele the same thing nathi nganihlukana? Umfana usho njalo kuma wakhe, then uma wakhe wangibuza ukuthi mina lento eshiwo umfana ngingakwazi yini ukumelana nayo. Ngathi njengoba sayiqala sokwazi ukuyifeza. Wathini uma uphendula kanjalo? Akaze asho lutho. Akaze asho lutho. Wongibuzile nje ukuthi ubaba uphi, ngamtshela ukuthi nami njengoba ngila ngimazi nokuthi uphi kodwa yena usaphila. Why khona singafoneli mhlawumbe ubaba sibuze yena ngalolu daba nokuthi ufonele umama? Because manje uya-understand ukuthi anihlobene ngokuhlobana but nihlobene negazi. Into edala ukuthi ngikhulume nomama ukuthi ubaba wami vele angimazi. So nobaba ukwazi umbona? Angazi ngimbona. Ngimazi ezithombeni. Ubaba kwathi Ngimazi nanokuthi usaphila. Wagcina ngimncane kakhulu because ukukhula kwami angimkhumbuli. Awumkhumbuli Lutho, angimkhumbuli. Nibangaki ekhaya? Sibathathu. Nonke inzalo ubaba yena? Yes, mangabe besho umzali esihlala naye. So do you think ukuthi kena mhlawumbe uma wakho axoshwe ubaba wakho? Mangabe sekuqhamuka imfihlo ekanje angicabangi ukuthi kungabe uma waxoshwa ubaba. Ngicabanga ukuthi mhlambe ubaba wenza the same thing ayenza kuma mfana. Ubani omdala phakathi kwakho nomfana? Mfana. Mdala. Yebo. So waqhamuka kusakhona lezi ezinye ingane? Yes. Lezi ingane ezindala noma incane ngawo? Zindala kunami kancane but umfana ulingana nalo omdala wasekhaya. Ingane omdala? Yes. Okay, umfana sinazana iminyaka na? Sesazana iminyaka 3. 3 years. Yes. So senike nalala? Yes. Njengoba sikhuluma nje ngikhulelwe. Ukhulelwe? Yebo. Ukhulelwe ingane yakhe? Yes. Iyothi ihlawulwe kuphi? Lokho okwamanje angikacabangi. Engisakona yilokho engikukona because lento engiyishoyo ngifuna ukukhipha i-stress kahle ukuze ngingekuhlukumezeki ingane yami. Manje maybe ingane isidalwa? Noma ngathiwa uba yisidalwa kodwa mina ngeke ngikwazi ukuhlukana nobaba wayo. So how far are you? Nenyanga engaki mhlawumbe? Nginenyanga ezo-3. Inyanga ezo-3. So already vele usuzoya for ama-scans. Yes. Ukuthi ingane normal yini? Yes. So nimisela ukuthi niyashada? Yes. Babukile emakhaya ngathi nzima le asimthinta umama simuze ukuthi uzothini ngalolu daba. Yabo lento yongatsheli iy'ngane ukuthi zizalwa nobani siyithola sisenkingeni efana nale. Manje sizothini ingane? Izothi ma, mzukulu, gogo noma izothi baba. Mess le asimthinta umama. Okay, I'm ready. Hello? Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila sisanjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsdala ka-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi. Okay, la e-studio ngihleli nendodakazi yakho ithi kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlalelo. Ungakwazi umlalela? Ngiyawulalela. Okay. Kodwa ngiyamangala ukuthi sifunani lapho. Kwenziwani? Uhlelo lwethi sikhipha izimfihlo, okusho ukuthi kunemfihlo afisa ukuyikhipha. Hayi, ake ngilalele ingane yami. Ngicela umlalelo. Yebo Masakwana. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Yebo. Kunemfihlo la engifisa ukuyikhipha kuwena.
Imfihlo yani leyo ngane yami? Le mfihlo ingalo mfana ubuhlezi ungikhuza ngaye uthi angihlukane naye. Ngathini mina ngalo mfana? Mhlawumbe wena ungangichazela kangcono mina ngoba le ndlela engangikutshela ngayo wena ukwazanga ukuthi ungilalele. Kwakungelula ma ukuthi ngikulalele ngalesiya sikhathi because wawungangitsheli i-reason yokuthi why kumele ngihlukane naye. Wena wawufuna i-reason noma ufuna ukulalela mina ukuthi ngithini? Kwakumele phela ma ngithola i-reason njengoba nawe wamthanda ubaba nami ngiyamthanda. Ake ngilalele-ke ngane yami imfihlo ofuna ukungitshela yona. Ingangimisizi ngoshukela. Umfana ma engithandana naye ngifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe ingane yakhe. Iy'nyanga zo-3 and ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane naye. Futhi ngihambile naye saya kubo eyongi-introduce kuma wakhe. Mana-ke ngane yami uzongitshela lokho ukuthi ukhulelwe. Ngibe ngakutshela kahle ukuthi hlukana nalo mfana lo wakamakhelwane umfana wasendaweni. Ngizongitshela ukuthi ukhulelwe uthatha isibindi esingakho uzongitshela leyo nto. Ngicela ungilalele ma. Umfana sihambile naye saya kubo wangi-introduce kuma wakhe. Uma wakhe wayesekhipha imfihlo yokuthi umfana uzalo ubaba. Kungabe wena ma ubulazi lelo qiniso? Hayi bengalazi. Why pho wawungikhuza kangaka ngaye? Why kwakumele ngihlukane naye? Ngoba ngangikukhuza ngayo ngoba ngangimazi ukuthi umfana onjani othanda amantombazane. Wena uwazi ukuthi uzalo ubaba wakho? Iqiniso engilithole namhlanje engilithole kuma wakhe. Ingakho namhlanje ngoba mntana mngwana kusukhulelwe. Yithini indaba engakuzongihlekisa nomakhelwane? Angicabanga ukuthi nomakhelwane bayazi mangabe wena uthi awazi ngalokho. Hayi mina ngane yami into engingakutshela wona nje kwakufune wena ungilalele into mangisho mangithi hlukana nalomfana. Njengoba manje sekunjena nje into engizoyithini mina le. Cha nje mina maye ngifuna ukutshela kona namhlanje ukuthi angeke ngisakwazi ukuhlukana naye noma ngathiwa kwenzekani. Angeke ngize ngihlukane naye. Ukusho ukuthi uzongihambela-ke kwami-ke uhambe uyohlala la uhlala khona mina ngoba ngikufuna umyekile lo mfana. Mangenjalo lo ngane oyimithi lapho ingane izoba nenkinga izokhubazeka into esoyithini-ke thina le. Noma ngathiwa zikhubazeke kangakanani angeke ngihlukane naye. Vele nobaba akazasikhulisi. Why kuzomele ngiyistresse ngaye? Okay ngiyakuzwa ngane nami ukuthi ubaba wakho akakukhulisi kodwa ngendlela wena ongangilaleli ngayo uyaziveza manje ukuthi unekhanda elihlaza uzokhipha iy'mfihlo zakho lapho kuma-TV la engawazi ukuthi ngizothi uma ngiqala ngithi ngibuka into engingayazi. Ngifonela ko-TV lapho mina wena abantu bayakubuka mina ngithini mina. Ngiyaxolisa-ke uma kufike kanjalo kodwa bengifisa ukukutshela le mfihlo esengikutshele yona. Ilokho kuphela bengifisa sikukhulume namhlanje. Hayi ngane yami ngiyakuzwa kodwa ngibuhlungu lento ongitshela wena. Ayikho into engizoyisho njengamanje ukhulelwe fanele ngamukela ukuthi usesimeni esikanje. Ngiyabonga. Sawona? Hello? Sawan? Hello? Tingin tayo please. Sawona sisi? Yebo mandala. Ngiyaphila kusawulungisitalo ngiyabona i-call ikhathekile lana. Yebo. Ngikuzwa uthi wena uyasamukela lesi simo lesi okusho ukuthi uzobabusisa. Angikuzwa mama. Ngikuzwa uthi uyasamukela lesi simo sendodakazi yakho. Tena mayikho into engizoyenza umuntu akalahle ngamlahlela kule sezasezini. Ngizomthatha umntwana ngimkhulise. Kodwa bona usekutholile ngomakhelwane ukuthi ubaba umfowabo lo umbikisile. Mina ngiyakusaba ukumtshela ukuthi lo mfana ngoba ngithi akamnyeki kungani. Hawu, kanti ubuwazi ngikuzwile phela uphika manje ngoba kade khuluma nawe. Kanti ubuwazi ukuthi yebo mntanami bengazi ukuthi umfana usalo ubani.
manje engafunanga ukumtshela yena wafuna ngilalele mangithi akamnyeki nakho engaphumanga ngomnyeka ngoba nakho emthanda kodwa kwavela lesi simo esizibekile So manje kuzokwenza kanjani-ke ngoba ethi-ke bafuna ukushada? elokushada-ke manje sengingena imishado manje Usho njalo phela wathi bafuna iy'ngane bafuna ukushada futhi. Amnyanyaka sengizoyithini ngiphoxekile. Yabo kube ngicela ukubuza wawuvinjwa yini ukuthi-ke uyigweme isa-early like uhlale phansi nawe utshela iqiniso? Ngasaba ngane yami Usaba ini ngoba umuntu owenza iphutha ubaba wakhe hayi wena? ngoba wengezwamshini naye ngalo mfana umcaca ukuthi futhi isihlobo sakho sokusithanda kakhulu ngaphendile into enefana nalezothanda. Okay, hayi no ngikuzwa kahle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga. Uyamuzwa uma wakho uthi belazi iqiniso? Yebo. Okusho ukuthi ubuqinisile lento ade uyisho ukuthi belazi. So manje-ke ngoba ethi ingane uzoyithatha but umshado akayizwa, wena uzizwa kanjani ngalokho? Yena angasho kanjalo kodwa mina ngizoshada naye umfana. So namanje uyimisele ukuthi uyamshada lo mfana? Yebo. Uyacabanga ukuthi umndeni ngeke uzusupport lo mshado? Anginankinga nalokho kodwa umfana yena ngizoshada naye futhi ngohlukana naye mhla kuthiwa ufile nami ngifile. So baqinisile uma bethi-ke uthando lwey'hlobo luqine kakhulu ukwazi ukuhlukanisa. Ngiyibonela khona mina namhlanje ne. Bathi-ke angazi izolungiseka kanjani lena kodwa asithembe ukuthi uma senihleli phansi nomndeni nobaba wakhe khona ikhona into ezophuma and asithembe ukuthi ingane izoba normal ukuthi-ke itholakale ikhubazekile ngoba kuzoba buhlungu lokho. Uzizwa kanjani kodwa ngokusukhuluma noma wakho? Angizizwa ngathi khona into esukile emahlombe. Yebo. So ubhuti uzomtshela ukuthi umtshelele uma wakho? Ya ngizomtshela and ngimtshelile ukuthi ngiyafisa ukukhuluma naye uma. Wathini? Wathi angikhulume noma vele naye ufuna ukukhuluma nowakhe. Ngiyayizwela-ke babukeli basekhaya yabo le idinga isiguqo, idinga amabandla ahlangene ukuthi sihlanganyele sikhulekele. Kodwa-ke asithembe ukuthi-ke kuzoba khona i-way forward nabazali bazohlangana babone ukuthi babonisa kanjani iy'ngane zabo ukuthi iqhubele phambili. Siyabonga kakhulu Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa-ke nawe uma unawo lwakho udaba usithinte uzohlala uxoxelo lwakho usibone ukuthi ngisixazulule yini. Siyabonga kakhulu. It's the Black Life TV.